Abantu ngibalahlile kodwa ukuthi ngikona ukuthi ngisabhekana nesimo sami sokuthi ngisabhema kodwa ngiyafisa ukuthi ngiyeke ukubhema ngikwazi ukuthi ngihlale nabantwana bami. Ngiyabathanda nami ngiyathanda ukuthi ngihlale nabo. Although noma ngingahlali nabo ingoba isimo engisabhekene naso sami sokuthi ngisabhema ama-drugs. Nama ngithanda njengoba ngingahlali nabo. Ngiyabathanda futhi hhayi ngoba nabo ngibalahlile la bekhona. Nakhona la bahleli khona basayithola yona i-future kodwa but hhayi i-future e-right, ayikho i-future ngaphandle kwabazali. Kuba akekho umuntu ongathanda ukukhula ngaphandle kwabazali bakhe. So bengicela khona ukuthi bangadinwa abantu. Bangay'tsheli ukuthi ngibalahlile. Bangangitsheli ukuthi uwumuntu owezisanani. Yabo lo nto. Hhayi nami futhi ngingene ngiyumuntu engikhululeka. Ngoba ngalolo ukwazi uSindi angingaphumeli ngaphandle. Yeah. Kodwa wasiNosindi ayikhululeka. Siyamazi lo mlungu loyo. Uzobuya futhi. Yimi loyo ongena phakathi. Angibuza ukuthi malini. Ngithi 200 ngizimlungu 200. Athi to mara I'm gonna pay you 150. Kwakuyintambama. Mhlawumbe kwaku around by 6. Kuba nje sake sahamba sasazihambela nje saku-Gateway sahlala nje kamnandi uthi nawe eqhuba isikhathi nje la yakhe. Ngoba safika endlini yakhe ngawo-past 8. Wangithela notshwala ngithi ngiyafuna fresh nje kamnandi. Masifika endlini afika angikhiphela ingubo ewusize wami, ama-clocks awusize wami. Athi okay. Lapha ebusweni ungozimakhaza lapha ebusweni. Mangikubuka lapha ngaphezulu kweso ngathi khona nje wayegenca ngocelemba. Yenzani ibaze ey'ngaka kuyintokazi enhle kangaka madoda? Okay, le nto kanje lezi bazo uyibonayo u-boyfriend engizana naye kahle kahle bihlala endaweni eyodwa eMlazi esekhaya. EMlazi ngasekhaya bese ngizana naye beqa imizi ewu-2 ufike ku uSiphamandla ngegama lakhe wacela. Yeah. Yes. Bese lo bengizana naye uma emazi nami yabo saziwe nje fresh kamnandi. Yena umuntu ophuzayo njalo kodwa noma mina ngingaphuzi nje njalo. Shuthi ngosuku la ngize ngilimala khona. Okay, ekseni fresh kamnandi yena kade vele ekade siqala ukuphuza. Yabo lo nto. Wafika kumina dokona bethu indaba. Sinakuphuza hayi okay ya sinakuphuza hayi inkinga sinakuphuza vele sinakuphuza ndawonye. Hayi sambe masamba naye siqale sikubanga bakhe uNhlaka JP ngaphesheya kwala sihlala khona. Ngathi uthina sikaji. Yeah. Lo sikaji nakhona ikaji ukuthi kuphela ukuhlalisa umgaqo. Mhlambe sibanga lawo usebenza endaweni eyodwa nabo ngoba basebenza ngeroof. Mhlambe naye umuntu onezikhwele kodwa but othandayo ukuthini ukuthi yabo atshengisa ukuthi nami nginawo umuntu engizana naye. Yabo leyo nto. Yeah. Usamkhayana nje. Yabo umkhaya nje ukhempolo nje. Yabo lo nto. Kodwa yena pasana nje yabo. Hayi nami ngifresh kamnandi grand wavela ngangayibhimlisi ubisi. Yabo ngisa right. Yeah. Hayi ngiko fresh kamnandi ayisambi. Nasifika lapha ayifika iyasha ingoma. Sihlale nje kamnandi grand khona mina akhona noma untozane abo abafethu lapha. Yabo lo nto. Umnini wendlu kahle lo athi mina uyangifuna. Into engayazi. Yabo lo. Siphuzela khona siphuzela endlini yakhe lo mfethu lo. Yabo lo nto. So okay fine. Usithunyela uqala kuthiwa sambeni sekuphi siyaseka brush indawo engasekhaya iLukozeni iBook Store. Sengitshwala naye lo mfethu lo athi nathi ufuna ukuhamba nathi. Yabo mina umuntu onganaki kodwa but izinto kwethu usila wonke ngikwazi uyayibuka noma engayinakeli. Yeah. Hayi sengitshwala fresh nje kamnandi ngitshela ukuthi vele ngoba ngihamba naye futhi abantu asebenza naye ayikho into angicabangela yona ngoba vele mina ngingena umuntu oyitshela umuntu ojoyina ukudlala ekhaya. Hayi
Sambe singutshwala sibuye. Ngithe ngazi mase singabuya ayi sibuke. Siphuze. Sonke siplakile nje fresh kamnandi. Hayi ayiqala umfana indaba. Hawu nto ngeke ngasade nesitolo enzakalini. Ngithi mina ngani. Athi nje uma ngisuke ngabona lo mese lo kade nilandela. Futhi manje mina ngihlangana nalokho mina phela angike ngizongimvima umuntu mina ngiliswa uwena kulabantu laba futhi laba. Amantombazane mase asambe nje ngomantombazane asikuzwe ukuthi ngitshele. Ngoba vele bisaba namantombazane. Bakhona bajuda bawu2 lo bese umnyazi wendlu nalomuntu unhlakaya nobani nosabelo. Kahle umnyazi wendlu usabelo. Unhlakana intombi yakhe uNhlanhla. Hayi sambeni simanga yimina uNhlanhla usabelo umbali logugu sibo 5 sothenga i-rain dance. Sambe seka brush masibuye seka brush singicwala sibuye sihlale phansi. Hayi ke masiphuza fresh nje kumnandi sokusihlelele nje kamnandi yabo lo. Sesuka into yakhe ke umuntu ke useqala uyangibuza hawu nto indawo isho kwena ngithi lutho akaza khuluma lutho nami phela nje washo ukuthi uyabonga ukuthini ukuthi angazi cause ubengazi ngokuthini ukuthi exoxa nje usipha ngoba vela ngiyena umuntu ovansi umuntu loke hambe yabo lo. Hayi ngithuli athi okay siqhubeke sihlale phansi siphuze usekulazy yabo lapho nakho sesiqala sekumnyasa siqala nje ukhwalala sekufoka nje yabo lo nto futhi nakho lapho nami ngiyaphuza kodwa manje ayikuzukile uma siphuzile isizwe ukuthi siphuza kakhulu ngathi ngamane ngilale ngokuthi ngilongiba ngihlupha yabo lo nto. Hayi ke nangoku umuntu useyaqala ngikhandelela istory ke manje kuyangibuza yini tade ngikhuluma nalo mfethu ngiyabuza ngikhulume naye ayikho ngikhulume naye into angibuze into angitshele ukuthi mina uyajabula ukuthi angazi ukuthi wena ujwayele ukukhuluma ngami ukuthi uzanana nami phela bengakazi baze bangibone beqala ukungibona yabo lo. Wazothi mina ngimenza isilima lo mjidi wamazwele intombi zabantu uyayithanda futhi uyayithatha angani mhlawumbe umenza isilima yini ethi ngone isilima ngani yabo lo nto. Ngisuke la ngiyabona sikhuluma eminyango ngisuke la ngime khona naye ngingene endlini yabo ngithi ngiyambiza usabelo mfethu ngibona nomuntu ophuza ukuthi uyathanda wencengo yabo ngizwe ngase ngicavula mfethu lo athoza la wena ngisuke ngisilima ngizobe siqhubela nomuntu yakho ngithi mina unqondo yami yani ngiyenzeni into engiyenzile. Hayi athi akusinto angithanda ukuxoxa nawe yabo nje ngizela mina ngizela ukuthi mina sizojabula la yabo lo. Wena uma uhlaphe kusekhona mhlawumbe ngimqonde senhlanganiseni nosabelo kuwena kodwa mina ugadi uthini ukuthi mina ngingakwenza ukuhlungu ngoba ngize nawe la yabo. Manje nami ngisakhulekile sengiyabo nje sengilo yini ngaba yini mhlawumbe noma mhlawumbe khona esontshele yabo futhi kanti intombazane eyodwa izothi mayisiyochama isibone ukuthi laba bayaxabana yabo lo. Ahamba utshela usabelo umnyazi ukuthi nangu usiphanga ngapha nentombi yakhe uyaxabana yabo afike lo usabelo ngithi kwangcono sabelo mfethu khona into engeke ngikhuluma nawe usabelo la cha ayikho into engikhuluma phela mina into engike ngisho kwena ngithe ngiyabonga ukuthi ngibone ukuthi uNtoko kaBafu because uBafu siyazwana naye iminyaka eminingi futhi sisebenza nawo bese ngakazi sibone ngamehlo phela besisizwe ngawo yena usiphana ke avume express kamnandi abo njengomjida wakhe phela yabo. Athi amayisuku usabelo ehamba abe sethu siphana yabona ukuthi ngize slim ngithi ngisilima ngani angithi ngeke ngitshela lo le tade ngitshela wena mina ayishiwo usabelo isho yini. Athi awumazi umuntu ukuthi laphe uzodlala ama games la sizoxabana ngempela sibuyele ngaphakathi endlini. Hayi qhubeka ukuphuza shuthi athi usabelo angimthathe ngimkhibelo ophaqa la ngihlenga khona ngaphansi kombhede ngimthathe lo phakathi ngaphansi kombhede ngimdlulisele. Hayi yaqala lapho indaba futhi yena wa indaba ukuthi ngizophumela ngaphandle mangiphumela ngaphandle ngithi ngiyochama nangu sela usiphanga athi abo ngenza isilima ngithi ngisilima ngani. Hayi bhange impama hayi umuntu angibhothe ngicavuka ngesikhipa ngoba ngabona sekugobholoza igazi ebusweni. Hawu bese yini ngenzeni into engingenzile kwena into engenzile ngisabona somuntu ngisilima ngenzisana nophaqa nje niyanikana nophaqa futhi kahle silima mina ngithi silima ngani
ukuthi la ngihleli ngakhona ngisho nokumba omunye wayekade ehleli khona wayezongicela mina ngoba wathi ngimpela uma ngabheka ngiyabonisa ngabona wathi angiguqa ngamadolo ngithatha ngamadolo ngabathatha uphaka phambi kwakho ayike into angikaze ngiyanyamala phambi kwakho angaze ngahamba bengathi ololo ngikade ngila isiphi sizongishaye ngishayelana ngasuka lapho ngihamba ngimshiya kanjalo ngihamba ngikuduka ngayela ekhaya ngafike ngayilalele. Yazi umuntu oyayenze njalo manje phakathi kwabantu umuntu osuke ekuthole ngaleyo ndlela naye ukuze nithandane mhlawumbe wakuthatha kumuntu wamtshontsha kumuntu so manje usehleze novalo lokuthi naye kungaqhamuka abantu bamtshontshele wena. Uma ungasixoxela mhlawumbe ngokuhlangana kwakho noSipha nahlangana kanjani ize nigcine nithandana kwakwenza kanjani ize nigcine nithandana naye? Hayi uSiphana ungathini uSipha nje sasaqala ukujola naye ngisayingane ngisafunda nje ukuthi sakuna nje ngina e-high school ngingakaphuza nje engakazi nje ugcwala nje engahlangana nje ukuhlangana nomtshwala esanda kuyo esanda kuqhamuka kahle nosemzombe bihlala ngasekhaya benoma wakhe beqashile ngasekhaya angimazi ukuthi uyilento engitshela ukuthi umkhaya yabo ngoba ngisho namanje angithi ngingafika ngahlala elokushini ngaswela elokushini ngaza la eThekwini uma ngifika la eThekwini bese ngibhema sizathi sengibhema nje ngathi ngivule elokushini 2017 into ethafu eprofessor khona sasikhoza salana ngoba kwazi kwasho noma ukuthi ayichashe futhi osowasilahlale la anihlukaniseki yabo leyo nto umuntu nje kanjalo ukuhlangana ukuthi mina ngangisayingane nje luluka ngempela ngoba ngangiphuma ngifuna ngangifunda endongeni ngiyongena e-high school ngithana naye yena efunda ekwazini futhi wena waqoma usuka ka grade 8 ka grade 7 ngiya ka 6 umuntu omncane phela lo. Okay mhlawumbe masingayibuyisele emuva uxoxela umbukele ekhaya ukuthi udadewethu bani igama lakhe ukhulelephi wawafunda apha amabanga aphansi wawafunda apha amabanga aphakeme. Mawuzwakala nje uxoxa uzwakala njengomuntu uNkulunkulu ayemupha ubuhlakani. Kwenzeka kanjani ukuthi ugcinele idakamizweni emgaqweni yize sesinakho okuncane ukuthi futhi umuntu obehamba indawo lapho kuphuzwa khona okuhlanganwa khona ekwenziwa inkwari zonke lezo zinto lezo but kwenza kanjani ekugcineni ukuthi impilo yakho igcine iphelele emgaqweni usithathe nje from ukhula kuze kube inamhlanje nami ngizodama ngiguide endleleni ngembuzo ezintweni engicabanga ukuthi umphakathi uzodinga ukuzazi. Lento kanjena ngithi ngifinyelela igama lami nguNtokozo ngabantombela ufika kwami la eThekwini ngangijwayele ukufika noma uma ijwayele usiqisimele emerobotini njalo ngolesihlanu siza la eThekwini sizocela imali emerobotini ngoba injwayele ukuthi iTheku usuyajwayela yabo siya kuBhishi kodwa kahle sejwayele ukusuka eMlazi siya eMorning Site siphandele eMorning Site emerobotini yabo nazo nakuBhishi siya nakhona kuBhishi sicela imali siye ngolesihlanu ngesonto siyagoduka ngoba ngumsombuluko sizosiya esikoleni yabo isikole sona ukuya nje esikoleni besiya esikoleni kodwa bedependa besaza ukuthi nje ngolesihlanu siyahamba siyokuze siyophanda ngobani uma bengenayo umntasana naye besihlala nayo my stress ekhaya uma wasuka kubo kama wakhe isiza wayisithengela ubaba wami kahle sibawu 8 kuma isiphilayo sibawu 10 esiphele amawele lawa ayenda so ngoba sibawu 8 nje mina ngowesithathu khona usisi wami umdala umbali Ntombela useyishadile naye ubhuti wami lo wesibili ule eLimpopo uhlala khona so thina ke from mina mase kuba uSipha lo munye longilandelayo bengahlali nathi ekhaya mase kuba umama uMandoza unathi sina zoba u4 isina abantu bekade sihlala noma kakhulu
Isina futhi abantu bekade sisiza naye la eThekwini. Ongangokuba nathi sina sonke la sibo4 sila eThekwini to isandla sakhe uma. Ukuthini ukuthi ube sihlala eThekwini asicelisa imali. Futhi sesijwayela sabhema igluna abanye bethu. Sagcina sesiyabona nje sesazi izinto esingazazi. Ngani isimo sokuthini kahle isandla sama. Okay. Simo sibe khona la eThekwini. Kodwa akazi phela asenzeni izinto ezenziwa la eThekwini kodwa ukuze sibone zonke izinto ezenziwa la eThekwini. Ngoba isikhathi sisa noma sisicela imali la eThekwini. From there on ke nami ke ngabona ke gcina sengiqoma ke. Okay, uyafunda mfethu from grade 1 up to grade le wagcina kuyona sifuna usithathe from lapho niyahamba njalo ama weekend nizocela noma but manibuyela from Monday to Friday niyafunda. Yes. Awusithathe ngokweminyaka wonke nje kukhula kuze kufike lesigaba okusona. Ngiqala ukulo ukuphanda nje imali phosini ngifuna ugrade 5 khumbula la grade 5 cause from grade 1 first year grade 1 from first year ngihlala nobaba ka N ngaqala ngahlala noma ekhaya ke wasithatha kumana ke wasisala eSekwini from grade 1 from grade 5 6 grade 7 until ngize ngiyongena high school kube high school high school ngagcina ka 8 high school ngiyabona lapho ngase high school ngasingasaphansi kodwa ngasingazi izinto ezenziwa la eThekwini yabona. Okay, from grade 5 siza sophanda fresh kamnandi wafuna isikole ngangikhoparate kamnandi siphasa sonke ngoba sasikwazi ukuthi uma sizela ngolesihlanu siyaphanda usiphanthile siyagoduka ngesonto sekhaya. Asenzele yonke into asithengele izinto zokukhera esikoleni ukudla ekhaya yabo into kanjana wenzele ukuthi ukwazi ukuthi sibe nokudla ekhaya yabo lonto. Wena okunye ngingazi ke ngoba phela uma umuntu ophuzayo yabo umuntu ophuzayo ma ngokuthi isikhathi ngibuye ngikade phela lezinye ingane zasekhaya yalaba abancane nami makade kodwa phela nabo ngayo phela ukuthi laphe babe basa ngani kakhulu kodwa nje just ukuthi ngibakade uma engekho ube yiso ku ngibe yiso kubona sa. Okay ke bagcina nami sengenjani sengithola i-boyfriend okuyona le iyangikhulisa uba uyingane zami waselindelani ngamthola la eThekwini. Kanti uSiphawu ufika nini futhi? Usiphawu boyfriend owaselokishini. Ubone boyfriend waselokishini yaseThekwini? La eThekwini ngase sengiqoma ngoba vele ngase sengihlala khona sengihlala eThekwini. Lapho ufika khona ufika uqoma? Ngeke phela ngingabi nawo. Okay. Ngeke ngabe naye phela umuntu. Yeah. Shothi kwenzeke njani ke lo bethu lo ubongumusa waselindelani. Yena umuntu owakwazi abo wangikhuliswa ke fresh kamnandi ngiba nginengane ezo2 naye. Yeah. Wakamsoma. Aqala ke nami ke waboshwa. Mayeboshwa ngaka ngazi ukuthi ayikaphandwa eThekwini. Baphantsi eThekwini amantombazane nje umphatha abantu beqwayisa. Yabo hayi yabo nje umanje sengiyeka ke phela ube sebona phela ukuthi hayi akusa uma ufile ngolesihlanu la eThekwini ngibona ngiyabaleka ukuthi ngingabi khona la ekhona ngoba ngiyazi uzongishaya asambe sekhaya yabo lonto. Sengala sengazi ukwayisa sengiphema ukwayi yabo kwayanga ubhengu ukutshwala ngangikwazi ukuphuza sengiphema ukwayi yabo kwahle kahle iwunga ngayifunda ngifundela kuyena nomfowethu uba bengane zami ejwayele ukungithuma la eAlbert Park sanaqala ukuvula eAlbert Park. Bese iphema ngamadamu. Njalo mayishawo Arosto angithumi acela ngimthengele ngoba vele anginawo ukuhamba naye
singimazi noma isho into athenga kuyena. Shuthi mayishaye i-arrest kakhulu ngize mina ngizomthengela la ngibuye ngimnike azenzele enza phambi kwami. Angibuze ngilanga ngathi hayi ngeke lo entaphe mayisihleze lokhu ngathulele yini kanti usuke ezwani angifundiswa ngoyena yimini ngayiqalela mina kodwa kuyikona ukuthi ngayibonela la kuyena yabo ngabhema ke hayi emqwayizweni ke ushuthi ngaye khona uthe mayiboshwa ahamba eWestville ungaxoxama. Okay. Konje sigcine phi? Ngigcinela khona ngisho ukuthi umuntu wami eboshwa. La ukuze ngenelela ngiphi eqwayizini. Okay. Yeah. Okay, ngiqala ukuqwayiza. Khonto wami ngizwa nawo engikwaziyo mina aqwayizayo. Yeah. Ngizama ukuqwazela eMorningside. Into engizwana nayo uSindi. Embiza ngomatshekisa. Yabo futhi ngimbuze ngoba vele ngasisengene vele wongeni ezeboshwa nje ngasisengene vele wongeni usungishaya usungino arrest sekumele manje vele ngiphante ngoba vele naye useboshiwe umlisa longisana naye. Yeah. Hayi shuthi uSindi la ngitshela usayibo ungaloku uqaka sayibuka phansi ukuthi la eThekwini yabo lonto isina okay kulungile sisenze njani kwenziwa kanjani ngokuzandla angithi mayikhamuka imoto nje ikubuza iprice usho ukuthi malini 100 rand ifull house ngitshela ukuthi umuntu awuphumeli ngaphandle awuyi ngaphandle because usala kuqala indawo awuzazi la usebenzela khona usebenzela imaloji. Yeah. Nangenze kanjalo ke hayi ngikho kahle nyanga ngigqokise kahle hayi khona ngangithola imali ngikama ngoba ngangivela ngumuntu omusha yabo lonto khona kwawinto engangayijwayele because ngangumuntu onamahloni ukuthi ngiphandle ngizokwenza ucansi nomuntu engamjwayele engamazi yawe khona kwaba nzima khona kodwa khona sengifunda yabo kuba nzima khona ukuthi ufisane nesimo sikanjalo ngoba uqala ongamthola wathi nje ufuna ukuthi nje ngimstriphele ngikhokhele imali ngathi ngifile ukuthi into le angijwayele yabo lonto uthanda umzimba wami ne-complexion yami ngokuya ngajwayela nami ukuthi hayibo hayi ngiphante ngithola imali fresh kamnandi phela futhi sengihlala nabo kuSindi ngoba vele uboyfriend lo ubushiwe ngihlala nabo uSindi kana ngangelela na kwiRocky vele ungasengayibhema ngelela la kwiRocky hayi iRocky yeke uphanda kuze kusi phanda kuze kwiRocky ubona ngisho lezinto ongazazi kuba mangikhumbula kahle kwase kuphele u2 months ngiphanda ngahlangana nomunye umlungu lona wathi wasemanzi Mtoti wathi wasemanzi Mtoti wathi hayi siyamazi kodwa phathi bangangitshela ukuthi umuntu owenzisanani yabo lonto hayi nami futhi ngene ngimoto ngikhululeka ngoba ngalolo wathi uSindi angingaphumeli ngaphandle. Yeah. Kodwa wasinosenda ayikhululeka siyamazi lo mlungu lo uzobuya futhi yimi lo ngena phakathi angibuza ukuthi malini ngithi mina 200 ngizimlungu 200 athi into imali I'm gonna pay you 150 kwakuyintambama mhlawumbe kwaku around by 6 Wanje sake sahamba sasazambela nje sakuGetway sahlala nje kamnandi nje neweqhubha isikhathi nje la yakhe ngoba safika endlini yakhe ngawo past 8 wangithela notshwala ngithi ngiyapfuna fresh nje kamnandi masifika endlini afika ngikhiphela ingubo size wami amaxhox size wami athi okay la
sizodansa ke. Vele nami sengiyiplakele nami kanti ngidayitsisa nani ngitsisa nomfazi wakho sashona. Ayijwayele ukuthi njalo uma kwama weekend, ujwayele ukufika ngama weekend nomlungu. Akafike ngoLwesibili ngiphathe insuku ngama weekend. Hayi ufaka iqhox leni, ufaka ingubo and la khona ngivela khona lezi ngubo lezi osaze bahlukahlukene. Namaqhozi ngoqhozi afanayo. Futhi abantu suka bathatha. Ngoba umfazi akana ndaba nokudansa naye uqobo lwakhe or kanjani. Yena mayidansile shuthi. Hayi yimloyo ingoma ze-jazz yabona izingoma kanjalo. Uma walahla wayishintsha ingoma niyaxabana uvuka ububu hayi change the music yabo lonto ayishintsha ayiphindisele back lo kuzeni kulo zingoma lezi athi idatsele kanti awuboni wena ukuzodansa kuze kuse uvuka nje unodokotela wakhe umaziyo nje ngoba nje ngavuka nje 1.5 wami ukhona la ebeleni 1.5 wangibuza umlungu ukuthi ngihlala lapha entangamthetho ngase morning side wangirequestela iUber ukuthi ingithathe ingisela eMorning Side kahle kahle wangivulela kwakusama meter tax ngoseni meter tax ngomtheni sekusuthi ngize eMorning zingakanani nyawo ngivuvukele ngahlala 4 days ngiyakwazi ukuhamba inyawo ngazidwela amanzi inyawo zinkulu imlenze imkhulu imlenze oda imali yami yena wayekade wayengifakile ebeleni imali yami 1.5 angiyawona wangitshela sayi ungasabi because vele kuzobe ihulazi ngizomnika 1.5 nangasho 1.5 kanti ngiyodansela nje 1.5 nje lo yiwona lo doli inyawo kusuke kudanswa kwenziwani iwalls uthi nomfazi ufile wena yena usukelele ngaleso sikhathi phela ngale ngathi udansa wena na umfazi wakhe yini ngasikhathi esole ithuwele ukuthi akwazi ukuthi arelaxalale ngoba mayelele uyamvusa umfazi asidansa ufuna ukudansa uthi umjwayeze ukuthi kumele adanse nomunye futhi engangamthola wena lo wangisongisa elodge yangakhona khona eMorning Side uyakubuza ukuthi ukhala kanjani uthandayo usho ukuthi hayi ukhala uthize la eswini sakhe usuke eqembile mesuke edonse rock emebhemi rock uyabona ukhona round la futhi esizoshintsha ngoba uyakutshela ukuthi ungasabi ungamtshela ukuthi uyayisaba into ezoyibona ngoba uyakubuza unazo isibindi usho ukuthi hayangina isibindi athi hayi okay kulungile futhi uyaphenduka abe uphinki lothi uthanda uphinki inyoka yoba phinki wasumbonile ukuthi uyilonto le thatha imvulo umshayeli wangempela umshaza aphendule back kubo yena uyindiya loyo lo umuntu esilisa loyo uyindiya nalo munye lo angikaze ngize ngihlangana naye ke lo munye ngingayengezwa ngaye ekuthiwa uncelisana iselesele lo muntu lo kuthiwa nje umana khiphele nje selesele athi ngicela bandla ukuthi uncelise umntwana wami ulambile nalo munye lo ekuthiwa ulala nawe bekade kulala nawe uba nezimpezu futhi ngaphakathi thathe kisekini akunike ashiye nje envelope imali futhi ukuthina ukuthi abantu bakini kumele njani bangcwabe ngoba phela usula lo yena ngoba lezi impezu lezi lo zikudla ngaphakathi zikudla ngaphakathi futhi zikudla uze ushone angikaze ngahlangana nalo kodwa amanye abantu siphatha nawo ngangiye ngikwezwe ekhuluma ngabo labo bantu mina laba u2 kuphela engingabona ngamehlo umlungu la elindiya lithi uhlelo lolu lunge lokuqwashisa kakhulu ngendlela umuntu angena ngayo idams ngoba yonke lento awusuyibona ingoba usuqala idakamizwa yebo
khona la sisala khona ukuthi ukuqala kwakhe into enjengogwayi ukubhema amaluzi ukuphuza utshwala into eqale kanjani ngoba lento oyiyona namuhla ikhandwe yileso siqalo leso and isiqalo sezinto ezikanjalo isona esenza impilo zabantu ziphelele emgaqweni so siyafisa ukwazi ukuqala kwakho nje umncane ungena kuzo lezi zinto lezi kusabukeka kuyinto encane emehlweni akho senzela ngoba kunabantwana ababuka lolu hlelo nabo okunezinto asebeyiqalile njengamanje abangasazi isiphetho sazo ukuze bafunde lapha empilweni yakho mawusibuyisele emuva ngoba waqala ukuqoma nje grade 8 ngicabanga ukuthi bakhona nabanye abangaba nephutha njengalelo uqala kanjani ukufundisa ubani ukubhema ugwayi ukubona kubani ukuphuza zonke lezo zinto lezo nje ukuthi mina nje uqala nje ukubhema ugwayi nje mhlambe uyambona mhlambe njengokuthi isikhathi siza leso sizofana noma uthi ubona umlungu ulahla ugwayi uthathe nawe phela uyadonsa yabo ngaqala kanjalo kuba ayekho umuntu angifundisa iqabela manga usho ukuthi mhlambe uyasibona isiqiphi satshwala uyaphuza awunaki wena kanti lo iba educated wena kancane ngokujwayela mina nje ugwayi nje ngaqala nje ngokuthi ngibona nje abantu bebema ayekho umuntu angifundisa ugwayi mina ucosha iy'nqamu nje lezi abantu kade bebhema ngaqala kanjalo uqala ukubhema ugwayi ngoba mina ukuphuza ngaqala ngaphuza ugwayi ngawubhema nhlobo ugwayi kodwa la khona engaqala khona ukuthi ngikwazi ngidonsa ugwayi sengibona nje ukuthi hayi nganginoba mhlawumbe ngangabosisi ngoba nje ngasikhathi sengizizile la eThekwini noma hayi ukuthi lapho ngangiqala ukufika noma ngesikhathi ngiqala ukufika noma cha ngoba nami ngasengikwazi ukuthi ngiyiphathe ngenkathi umama engekho ngihambe ngiyiphathe ngoba mina ngasengihlala khona la eThekwini ukubhema nje ngaqala khona la eThekwini ngokucosha zonke iy'nqamu zabelungu yabo yonke into le uthe wena nabafowenu nihlala la emgaqweni lo usisi wami ukhona uhlala naye emgaqweni uhlala emakhalasini uthi nakufika kunale maskandi nayo bhemiwonga siwa uthwisi bhemiwonga sisikama mhlawumbe ukubona uma wakho ephuza ngamehlo akho akukaze ngoba nomthelela ukuthi ugcina uthi mawubona utshwala kube lula ukuthi ungene kodwa ungaxoxela umuntu nje mhlawumbe bakhona nabazali abaphuza phambi kwengane zabo ngoba ngizwile emasiqala ukukhuluma la uthi uma wakho bewumuntu onophuzo oluphezulu kakhulu namanje usaphuza mhlawumbe kungaba umthelela ukuthi ungabusabi utshwala mhlawumbe ngoba ngibona ukuthi uma wayephuza yabona lokho ngaba umthelela ukuthi mhlawumbe ngibe nasibini sokuthi ngenze ngisasutshwala nje ngiphuze mina engakusho ukuthi oludoni abazali uma bephuza kodwa angiphasisi ukuthi bakwenze phambi kwengane ngoba kwayikona lokho kuyakuthatha isibindi sani sokuthi nawe noma ukwenze ungabi namahloni akho yebo lo nto leyo kumane nje kube yinto nje kanti awuboni ukuthi leyo nto leyo uma uyenza ilimaza impilo yakho awuxoxela umuntu ongaze emaskani impilo nephilwa lapha abantu abashona njalo isimo mpilo enibhekene naso awuthatha umuntu ongaze emaskani umxoxele emaskani siphila rap tech kabuhlungu futhi cause lapha emaskandi the first thing nje yabo abanye bethu baqoma amakorekwere khona lapho kuthiwa amabariya ayakhumbana amantombazane akusathe mhlawumbe yokulala mhlawumbe
mhlawumbe uyolala abantu futhi u-5 kuncane 10 bekudlengula kahle akukho safe ukuhlala lapha akukho right futhi kodwa phela kuyikona ukuthi ila khona esibhemela khona asithola khona iskifu laphana ukugula ahlukuthola kalula ngoba kunabantu abashonayo lapha abangalandwa at all isihlala phezulu kwabo ukusho ukuthi siphila nabo kodwa kuyikona ukuthi phela siphila nabo ngendlela engafani ukuthi thina sisaphila ngani ukuthi thina siyaphila ngoba siyabonana kodwa bona bakanye nathi ngoba lokhu ngola okhona khona lapha yana plus nabo nalento ekuthiwa ithiki lento esibhemayo kwabela futhi nayo umthelela ngoba kuthiwa inezilwane leyana yabona nje ukugula uyasuka ukuthola kuthiwa imba ikomo ama-bacteria yonke into le into ekanjalo awukho safe kuphela lapha yana ngoba ukugula ukuthola fast nokufa futhi kuseduze umuntu ugula manje aliphili isonto isara sishonile yabo mina vele ukuhlala khona manje ngisanda kufika kodwa izinto ezenzekile phambi kwami ngiyisaba noma ngakaze ngihlangabezane nazo njengokuthi mhlawumbe ngikhonjwa amabariya ngithatha ngidlwengula ngoba ayakuthatha amanye mhlawumbe ukuthi aqambela mangathi ubheme engekho kufanele kuye ngomisho into obheba kuyena ukuthi uya kule noma akulweli yini mayithula bemfuka ofisa uyahamba ukudlwengula njengale ngane nje abayidlwengule yayikhulelwe bayidlwengula ziyashona intombazane ekhulelwe bayidlwengula yaziyashona intombazane njengoba yayibona amabariya ngoba amabariya nalabo abasidayisela abahlukahlukene awuchazela umuntu ongazi ngokuhlukana kwabo okay mawufika musanda kufika ufika uyibariya uma kwadayisa iwunga uyahluka usumzungu yabo abezungu laba abadayisa iwunga laba bangayidayisa iwunga abafaka amabhuzu amabariya kahle ukuthi uma kwadana i-drugs ilokhuzeni uma kwadana i-drugs ngathini la basuka ngale mawatshela ukuthi nje wena udayisa i-drugs usuke usumzungu lapho yabo kodwa mawukuthi awudayisa i-drugs uyibariya laba wenzani abafika ngani abafika ngomkhumbi abahlala ngaphansi kwenjini emkhumbi ibona-ke lapho laba ubabona bagqoka amabhuzu befaka lento lezi amabhendela elingala ngibona-ke laba amabariya labo and bayahlukumeza laba abanandaba ngisho abalandi bayahlukumeza labantu umfana intombazane nje bakulala abakhise lutho and futhi awesiphathi bakulala-ke bakudlungule ey'nqeni mhlawumbe umuntu mhlawumbe bakulala ey'nqeni bakudlungule cha ey'nqeni ngoba bathi igqa isiphelile shuthi izinqa zisa-fresh njengobabona nje abanye bethu amazulu amaningi athandana nawo amalokhuzane abezungu wayibona abezungu abaningi balala ney'nqeni angazi ngaliqoma idlo umzungu umuntu odayisayo futhi angiboni angithandi kuba ngiyigwala udliwa yini la umjovo ngale mujova futhi uthatha umjovo awukho kwilokhuzane emthambweni ukhoza izinto kanje kuthiwa amaqombane sibiza ngequmbane uphusha iwunga ingekho emthambweni
umishwebo. Kuthiwa abanye bagcina sebejova esitho sangasese. Basijova. Awusilandise ngey'ndlela zokujova nakho konke nje ukuze umuntu osekhaya azi. Ukujova ngosujova ufika ujova. Abanye bethu umthambo uyakhathala iyaphela nangendlela usuke ujova ngayo ngoba sijova ngendlela engafani. Abanye bajova u-50 mhlawumbe u-50 bawuhlanze ibe strong kakhulu sezigcina ibulala imthambo. Abanye bajove engqondweni, bajove yabona nje indawo esensitive yabo kuma-private party. Yonke le ndawo basuke belanda imthambo, abanye belanda bethi i-straight. Yabo njenganami nje ukungibona nje la emqaleni. La emqaleni lo ubonayo. Yeah. Uyi-straight. Akho mthambo engufaka la. Ngifaka inaliti ime kanje. Bese ngiyayipress. Bese la produce gas. Ma produce gas. Amagazi mabili. Mathathu. Khona pink blood, yeah. Red blood, masoku black. Pink no red. Manga ujova. Bayaquleka. Hey. Black uwona ke lo okuwona okumele vele okusho kona ukuthi ukulona vele ungayifaki. Kodwa pink no uyaquleka, collapse. Omunye uzafa ushukufa. Le ndawo lekuthiwa bathi ivosho. Le ndawo le. Yeah. Ujova la le ndawo le. Ivosho le ndawo le. Indawo le ikhala le ndawo le. Maka wayifaka umjovo la. Uthi uyalidonsa igazi lashisa. Khona ngitshela ukuthi mhlawumbe kushisiwe. No, kanti kushisana umthambo lo usufaka kubona awukho right wapush. Uquleka kwakho ucisha kwakho. Ingakuthi singayijova indawo le. Ngoba indawo le la iyingozi. I-straight ngala misukuba yini imthambo ya yonke indawo emqaleni nasezandleni. Abanye bethi straight sila ngaphansi. Angikazi lezi ndawo engingayijova nawo imjovo ngisanda kufika komjovo. Ngoba uthi usanda kufika la kanti ukhamba lapha. Ngihlala unisadi ngathi ngibhoma ama-capsule. Ngichase ama-capsule. Ngijova ngajova. Ngiqala ukujova sengala. Mayiskande. Uthena unabantwana komsobo. Yebo nginabantwana ababili umfana nentombazane. Wabagcina nabantwana bakho. Ikade ngabagcina ezinqamamanga. Abahlali nami. Abahlali ekhaya, abahlali kubo. Bahlala a-place of safety. Asasoma social worker. Sasoma social worker. Kana kazi ngisa join ukuhlala nabo. Ewona site. Basasoma social worker laba baquqa ingane yabasosocial worker ingane emgaqweni. Ayithatha. Kodwa wamukelekile ukuthi ingane yakho uyebheka wazi ukuthi sihlala phi indawo. Ngiyabazi bahlala phi. Futhi ne-visit ngiyakwazi ngiye kubona uma-visit. Mina inqubo lami kade ngagcina kuye ngoba kodwa uma uyaya. Uphi ubaba wawo manje? Washona. Wathi mayiphuma etilongweni waphuma washona? Waphuma. Sahlala naye manje. Sahamba sakube elokishini. Asho sangaye ngane lo mfana oqala. Kanti uzothi eyophuza ngakubo. Imoto shuthi yana ephela ama-brake kanjani. Afike eshaya esitokweni kanti ishaya naye. Waphuka imbambizo naye. Wahlala kancane washona. Eboshwe kade eboshelwe. Wayekade uboshelwe i-housebreaking and theft. Wayeshayisha lithi. Lezi ngane lezi ziyamdinga umama wazo. Yebo ziyamdinga ukuthi ngoba vele
ngisa kanjena. Ungafisa ukuthina ey'nganeni zakho ukuze ziqonde isimo obhekene naso? Kanjani la kuthi ngingasizakala kanjani? Cha, yini ongafisa ukuyikhuluma nabo njengamanje njengomama? Ukuthi ngitshela ukuthi ngiyayithanda. Nangibona ngiyilahlile ngihleli khona. Ukuthi ngitshela ukuthi ngiyayithanda ngibona ngilahlele ngihleli khona. Nami ngiyafila ukuthi one day ngihlale nazo ngibe umama right. Ngeke libe ngiphilayo. Awukhulume nazo mfowethu ngoba kwesinye isikhathi abantu abayiqondi impela enibhekene nayo. Nami mangisho njalo ngisuke nginganivikeli, ngisuke nginganikhulumeli. Cause mangikhuluma kanjalo abantu bayangihlasela bethi hayi uyayikhethela umuntu ubhema ihunga, iyayekeka ihunga, iyeke nje kuyekela ihunga sihambe ey'nganeni. Kodwa mina ngokweqiniso ngiyayazi inkinga esuke ibhekene nomuntu oseyidakamizweni. Njengamanje unikwa ithuba lokuthi ukhulume ney'ngane zakho ukuze ziqonde kabanzi impi obhekene nayo. Yingakho futhi ngeke ngithande nokuyilanda emuva nje umuntu indlela akhule ngayo. Because yabo njengamanje lento iyi-chain manje. Nana nikhulanga kahle. Nikhule ngokuhamba nicele emgaqweni noma wakho. Kwagcina le nto kukwenza ubone ezinye izinto angamele uyibone. Wawele ey'dakamizweni ngoba uthi ugcina ngithi usuyizela wedwa uma wakho ngisho engekho uzocela emgaqweni. Wawele ey'dakamizweni wathola abantwana njengamanje futhi awusekho empilweni yabantwana bakho. Uyayibona lento ukuthi manje nabo bazongena kulo leli chain nalo nabo bazozala abantwana nabo bangeke begadeke kanjalo. Kugcine kuyi-chain elide. Manje mina ngikunike ithuba lokuthi uma uzokhuluma la ngisuke ngifuna ukukhuluma into ezokwenza umqonde ey'mpilweni zabantu akuyibona abakukhathalele. Cause hlezi befika mhlawumbe omama abanye abantwana abahlala nabo kodwa owabo umama akafiki. But boom, on TikTok, on Facebook, on YouTube nangu mama. And ukhuluma into engayenza umqondo emakhanda abo ukuthi kungani engekho empilweni zethu futhi kungani impilo yakhe kanje. Uya understand le nto le platform le kusuka i-platform yokuthi wena uzokhanda umqondo emakhanda abantu ukuthi kungani wayithola usohlangotheni olwrong lempilo. Sisuke singakunika ihawu kodwa sisuke sikunika ithuba lokuthi wenze umqondo kwabanye abantu ukuze nabo bezogwema indlela ezingabenza bephelele emgaqweni. Manje mina nginika ithuba mina. Awukhulume nabantwana bakho bobabili laba abahlezi lapha place of safety. Njengomama wabo. Kungani mama usilahlile? Abantwana ngibalahlile kodwa ukuthi ngikona ukuthi ngisabhekana nesimo sami sokuthi ngisabhema kodwa ngiyafisa ukuthi ngiyeke ukubhema ngikwazi ukuthi ngihlale nabantwana bami. Ngiyabathanda. Nami ngiyathanda ukuthi ngihlale nabo. Although noma ngingahlali nabo ingoba isimo ngisabhekane naso sokuthi ngisabhema ama-drugs. Nama ngithanda njengoba ngingahlali nabo. Ngiyabathanda futhi hayi ngoba nabo ngibalahlele la bekhona. Nakhona la behlele khona basayithola yona i-future kodwa phasa hayi i-future i-right ayikho i-future ngaphandle kwabazali. Kuba-ke umuntu ongathanda ukukhula ngaphandle kwabazali bakhe. So bengicela khona ukuthi bangadinwa abantu bangayitsheli ukuthi ngibalahlile.
Ngiyabathanda nami ngiyafisa ukuthi ngiyeke ukuphila le mpilo le engiphilayo, ngibe right, ngibe isihle phambi kobuso babo. Mina ngiyabakhumbula futhi kakhulu. Ngoba manje uzothatha ngilithola usizo olu-right, ngoba nakhona lapha la khona engitshele khona le e-Morning Side la khona kuthiwa khona kubhaliswe la khona i-methadone. So bekade kuthiwa ngi-athende khona ngoLwesithathu, ngiyakhona ngoLwesithathu ngeke ubhema, ngeke ubheme ngoba ngiyibona ukuthi mangiloko ngiqhubeka ngibheme kanje shuthi ukufa okungilandelayo ngoba abantu bayashona phambi kwami. Nami ngizama ukuqhuba impilo yami ngikwazi nami ukuthi ngibe right. Wake waboshwa? Yebo, kake ngaboshwa, ngiboshelwe iwunga kodwa ngaboshelwa nensango. Kodwa ngikaze bagwetshwa. Yakuhlalisa isikhathi esingakanani? Iwunga yangihlalisa u-4 months. Insango yangihlalisa inyanga. Bathi kunokuhlukumezeka okutholakalayo ngaphakathi. Mhlawumbe uma ungasitshela ngokufika kwakho uboshwa kuze kuphela lo 4 months ngaphakathi, iy'nselelo ubhekene nazo. Hayi bayaphuza abanamasu. I-female nje akuhlukunyezwa nhlobo, usekatiwe ngendlela e-right. Mhlawumbe sebengakhuluma mhlawumbe ebafaneni. I-female nje sekatiwe nje kahle. Awusho mhlawumbe umuntu wesifazane usho ukuthi angalenza icala nje uzofika ehlale kahle lapho. I-female nje ayikho nje into ohlukunyezwa ngayo ngoba nikatiwe. Angihlukumezanga ndawo phela nje wawubona ukufanele ule nesimo obhekene naso necala lakho usukubhekene nalo. Kodwa ukuthi ushawa amanye amantombazane lutho ayikho noma ngadlani ngawo ayikho lonto. Sibafaneni-ke la khona ekuney'gigaba abakhona kuthiwa bahlukumezana abafana. Amantombazane nje ayikho nje yonto lesikhathi yokuthi hayithi ungokuba ngisho insango uzuyizwe inuka ngaphakathi efemini. Ngekuyizwa ugwayi kuphela ngoba vele khona ama-section la khona abakwazi bawuthola ugwayi. I-CB2 kuphela abangakwazi khona bawuthola ugwayi kuthiwa juvenile. Okusho ukuthi umuntu wesifazane nje olalele la noma engalenza icala uzofika ahlale kahle. Hayi phela ngisho ukuthi akalenze icala ukuze ufike kahle, kodwa nje nikadiwe ukuthi hayithi hayi ukuthi yahlukumezana. Nguzokhuluma indaba ye-methadone. If kuthithi ungatholi ngisho insango, ungatholi ngisho ugwayi kulo 4 months, kwangelona nethuba lokuthi uhlukane nezidakamizwa lapho. Ngahlukana khona nazo ngiqhubanga. Ngahlala 5 years ngapeni. Oh, wahlala 5 years ngophuma lapho? Yebo. Angazi yini iprimini. Ubuyela kanjani manje? Ulingwa yini? Ishe. Ngalingwa nje ukuthi ngijwayelana nentombazane ekade ibhema khona elokishini. Ngoba ngase ngikuhlalele 5 years ngapeni. Ngiphuma kuwo 4 months. Ngabhekezela ngahlala. Ngiphuzela bona utshwala. Ngoba njengane liyazi ukuthi hayibo wena ubheme ungazongenza isilima. Hayibo umuhla nje urathi kanje. Ngaqala ngokuntshontsha yabo lotho. Kanjalo gcina sengibuyela. Ngoba ngisho ngoba ngasenza le program ye-methadone ngoba ngiyazi ukuthi izinto ngingisavumeli izinto ey'phethayo ngisondele eduze kwazo ngoba ngiyakwazi ukubekezela. Ngoba ngakwazi ukuthi ngibekezele u5 years ngingayithinti inhlobo. Ungayifanisa nani iwunga?
empilweni zabantu base South Africa kulesikhathi esiphila kuso ngoba kunjena nje. Njengoba kufika nje kanjena nje kufanele nokufa nje uyibulala ikusasa lakho bheme unga ngithi umuntu ongakazi ngisho nofisa ukuyiqala ngale ngaqala ukuyiqala ngoba isilingo inkinga ngazi drugs njani leni into sima kwayibhema uyacela kuyona ikwenza into ethandwa yiyona into ethandwa yiyona mina mase kuthiwa uyangibona ukuthi ngirayise kanjani wangabhemi ngingakuthatha ngisho endleleni ungazubuza ukuthi wena lo ubhema so ayikho right. Ngiyakubona ukuthi izandla zakho ezinkulu kusho ukuthi umuntu omkhulu kahle kahle komthetho ngoba size 38 ngiyasho ngiyakutshela yabona izandla zakho ngoba zinkulu kanje kuyasho uzahlasha umuntu omkhulu kahle kahle ngoba size 38 ngigcwele nje kahle emzimbeni ngusisi nje isonto ngibona hayi manje ubutshela siyijwayele nje iqonqanyana kanti cha ngibothoze ngiwunga nje ngibothozeli ngisho bathi yazakhela ikhehlelayo inesali kwasala Yasidla nje esibonala. Yini ongamele yenziwe abazali ukuvikela ingane zabo ukuthi ingangena edakamizweni? Yeah, kusiyama bona nje ngoba nje izwe nje likanje kuba phela ezinye nabanye bathi awona ukutshela umuntu akutshela ukuthi angazongiphatha ngangibishini bakhe yabo into kanjalo ngoba kuyafana ngani ngase siyivalele endlini kuyafana angazi ngenza kanjani ngempela ngoba ayikho right ungayikho right ayikho right ungayitholi ngoba ngisho nalapho maskandi ke ngibone ngisho ingane ezincane seyiqhuma wona amakolekole lawo ingane engabhemi yangabhemunga ngisho kube ngosemiyazi mhlawumbe ukuthi lapho ngizasukela ngihambe ngelokishini lapho ngithatha intombazane nje e-right ngizofuna ukuthi ngibheme ngayiwunga la eThekwini ayikho right leyo nto ifike la ifike iqome yona yena umeshenti lo udayisayo mina sengiyabhema ngayo ngibhema ngayo mina ukuthi ngiqume umeshenti ayo nto enza njalo yabo le ungayiqeda kanjani unga wena mangathi unikwa amandla uba upresident nje namhlanje ngiyakubeka namuhla ngo12 ebusuku kuyasa nje upresident ungayiqeda kanjani unga ngawathatha ngokubuselele imazwi nabo bonke nga1 by 1 thathe laba ababhemayo ngibafaka ama rehab ukuthi bakwazi baxilongeke babe baphuze imithi babe right ngoba nawo wona arrest uyabulala khona arrest uyabulala kanti ilokhu sene imithi le omethadone malama at least bayakwazi ukuthi alwe nayo lento le 2 arrest esingawazi arrest oqhamuka kephi ngoba bathi into engathi ujail la iswini okuyona leyo arrest kanti ngoba ngempela uma uphuzile lo muthi omethadone hayi uyasizwa nje awukho ubuhlungu bakhona awukubuhlungu bakhona khona mehluko nami ngiyazi ukuthi ngingayiphuza no ayisibonge le ntombi ukuthi uzoba ingxenye yokuqwashiswa kwabantu noma yokuqwashiswa kwesizwe mayelana ngezidakamizwa nina bendlondle nophapha ekhanda kabenzi indabolela umuntu omameza umemeza athi yakhalela ukuthi igula lika Jamal lichithekile awunina bakamphuthu bomfu njengegazi nina bakashishiliza ngedidi kwelimaholo lemhlabele embedule nina bentule ebandwe ngodonga kwela kethi kwabheka uZulu nina bendla mhlathi kaMayekisa nina bakadala inyebo phansi engcobo uZulu liyaduma liyasongoma nina bomnaka nememvombetane nemajaha eSwatini kuzona zonke izifunda la kufinyelela khona lo mbukiso yalo
lokhulumayo uprofessor ngingwamkhize ngidabuka phansi kaNongoma esigodini sapho umthetho sohlangothini lakamandlakazi mawuqala ke nje ukuba ingxenye yohlelo lethu lolu uchungechunge sicela ucindezela usubscribe button ucindezela nebell okuzokubeka emathubeni amahle kakhulu ukuthi makhona esinye isiqephu esisiposa izogenqa ezocingweni lakho uzothi mawungena phakathi uzobe usitholela isiqephu sangalolo suku siyacela ke abantu bafowethu bejoin membership i-membership izosisiza kakhulu ukuthi sikwazi ukwenza nezinye izinto esingakhona ukuthi sizenze bafowethu isimo sibi kulesizwe sethu liyasha and abantu bakhathazekile nanosomathuba ke baningi uma izwe lisha kanje baningi abantu abazovela engathi bafuna ukusilekelela kodwa ekugcineni sigcine kube yibona manje abasibuyisela phakathi ehlathini akho bafuthu kubalekile uma umhlalo waseSouth Africa ukuthi kuqale kuwena uwedwa ungaze kube neqhuku kuze kube nabantu ezothu uzothembela kubona ngempilo yakho sukumani bafuthu asisukumeni bafuthu silwele izwe lethu ngoba kudala mina ngishumayela ngikhuluma ngendaba zezidakamizwa sino 5 years bafila abanye bangcwatshiwa abanye baphumile abanye ezidakamizweni and uma ubuka ebantwini abawu10 abawu8 bashonile abawu2 baphumile ezidakamizweni so uyabona ukuthi izidakamizwa ziyawina isikole sezidakamizwa sikhulu kunesethu thina sikhipha abantu abawu2 ezidakamizweni bebuyele emphakathini beyophila impilo eright izidakamizwa ibulala e10 uyabona ukuthi isikole ziyawina izidakamizwa so kubalekile ukuthi sisukume into ingazifike einganeni zakho into ingazifike kuwena ngoba one way or another izidakamizwa ziyaku-affecta nawe ukuthi ayikho umuntu obhema igcine ekhaya lokhu untshontshelwa lokhu kubanjwa inkunzi lokhu kuchitheka kwegazi lokhu fucala umuntu eshonile ubuye emsebenzini uwetshelwe yebo zonke lezi zigcina nawe zikuphazamisa indirect ngakho bafowethu sisukumeni silwe enhlangothi zonke futhi silwe ngandlela zonke bafowethu wazi ukuthi ngaphambi kokuba kuze kuvela umuntu othi uyositakula ake kuqale kuwena ngaphakathi ulwe nawe ngendlela ongalwa ngayo nangamandla ongalwa ngayo ngoba ngeke silwe ngamandla afanayo khona okunye ukuthi uNkulunkulu angakubeka kwenye indawo kodwa ongakwazi ukuthi ulwe ukhona lapho ngalendlela noma ngala ome khona akusho ukuthi sonke siyoze sibe ne-MPTV1 sonke siyoze sibe nama-rehab sonke siyoze sibe ngama-psychologist sonke siyoze khona ukuthi uNkulunkulu akubeke khona bheka ukuthi wena yiphi indlela ongalwa ngayo ngalamandla onikwe wona ukuze siyinqobe lempi ekugcineni ngoba lempi yimpi yethu thina bendle nsundu ngoba ingane zethu eyiseyidakamizweni njengoba ngisho ukuthi isikole sithi kuba sibi izidakamizwa ithatha 10 thina skipper 2 so ukuze sigcine sikwazi ukukhipha 10 izidakamizwa ithathe 2 kuzomela sibambisane ukuze sikwazi ukuthi siyinqobe lempi igama lami ngoprofessor Ngwamkhize ngidabuka phansi kaNongoma esigodini sapho umthetho sohlangothini lakamandlakazi ngakho ke sangcenga